Awita. Great. Kabahle mfethu. Hayi no right mfethu right. Osanibonani mzansi igama lami ngozipho ngakaZulu umahlalela ngoba ehlalela into zakhe. Yo MC yibila lona. Hamba nensizwa la ihlezi ngihamba nayo. Kodwa izozisho. Ungakhohlwa nje ukuthi social media. A professional social media. Yes. It's been almost 10 years. Above 10 years actually. Around 15 years. Yeah. Damn. 15 years we filmed. There's a lot of experience. There's a lot of experience. Yes. Sanibonani uSiboniso kaDlamini. I'm just an entrepreneur and I call myself a philanthropist. Ngiyanamukela kusaqoqa podcast. Njengenjwayelo ke sizoyixoxela nje. Yeah. Ngembono yethu ngayo yonke into. Yes. Welcome to Isiyathu podcast. Siyayixoxela nje. Mfethu lale kahle kodwa. Hayi no ngilale kahle kakhulu. Namhlanje ngizwele ukuthi celebrate usuku lokulala namhlanje. Usuku lokulala. It's a well sleeping day. Yes, namhlanje. Shikomela ngilele. Yes, nami kumele ngabe ngilele. Kodwa manje ngokuthi ke asiqashwe umuntu, mhlawumbe babe sidoje umlungu, mhlawumbe ngabe senze njani, ngabe silele, ngabe siphumule, but ke asikwazanga because umuntu ufuneka asebenze. Siphandle and we are unemployed. Yeah, iqiniso elimsulwa ukuthi we are unemployed. Umuntu uyayenza noma yini ayithandayo ngesikhathi sakhe kodwa kusala kufuneka aphile kodwa. Yeah, mfethu ngiyabonga yazi ukubona. Ngiyajabula kakhulu. Yazi ngiyacabanga la bese khona into engicabanga la ngifikelayo but ngicabanga lomuzo. Mfethu wake waba sothandweni. Have you ever been in love? Angithandi mina. Ngimthanda abantu. Hayi awukwenzi lokho. Ngiyazama namhlanje ngingabesothandweni. Uyazi mfethu ube sothandweni uzogcine wena usoyikhohlwa ngisho igama lakho. Usukhohlwa ngisho ama-needs. Ngempela kuthiwa ama-needs akho. Ube sothandweni kangangokuthi if kungathiwa ukuthi uyamfonela abangamthola ucabanga ukuthi ngeze ubunenkinga lapha khona. Ufisa ngathi ungasuka manje lapha khona. Ubanike lokuba ngaye loya. Yes. Ube sothandweni in such a way ufisa ngathi ngabe kamakhelwane wakubo kukini kahle because every day mawuphuma endlini ubone kubo noma uboneke na kubo. Yazi nganginothando oluningi mina. Yeah. Ngalezi ayikhathi zakudala kodwa anganoma kuyinkinga ngedwa kangokuthi at some point ngaguqa ngathandaza ngathi inkosi angifuni uthando. Akuyona indlela yokuphila. Yingakho ke ifilosofi yami ngiyithi mina yonke into oyenza ngokweqile ingozi. Yeah, noma ngabe yini. Yeah. Yonke into oyenza ngokweqile and excessive to anything. Yes. Noma ngabe yini. Noma ngabe ngivumelana nawe mfethu lapho. In this case ke uthando. Yeah. Because futhi wena nje ungagcina usuphazamiseka ngisho emqondweni because of uthando. Even amathuba ukuthi nje ulahlekelwe la impilo yakho asuke semaningi kakhulu ngesikhathi usuthanda excessively. Yeah. Yeah, iqiniso elimsulwa kodwa ke la into mfethu ngifisa ukuthi ngichecke kwena. Mfethu yazi uyibone lento ukuthi umuntu mayithanda umuntu kakhulu. Angingathi umuntu manje, let me be specific. If umuntu ethanda kakhulu igirlfriend yakhe, ethanda kakhulu igirlfriend in such a way as ayithathe azayise e-tertiary institution. Ayithathe nje ihambe yofuna igirlfriend yakhe akhokhe school fees. Manje girlfriend usho bani usho uma ngisho someone ngisho someone ohlala kubo wena uhlale kini kubo bengakwazi wena naye bengamazi umuntu onengane naye obvious bayakwazi kubo lakini bayamazi but she is a girlfriend umakaboy ngisho umakaboy just umakaboy umthande ngalendlela yokuthi umakaboy babehamba esikoleni kubo uthi wena no man yimina kahle umuntu ozokuthi esikoleni ukhokha ama school fees umgqokise cell phone airtime umtransport babu
Angithi mfethu lento ikanje. Angithi thina ezabantu besilisa the more sikhula immaturity ikhuluma lathi mhlambe ithi maturity ithi yazi mfethu you need a wife. Okay? If udinga a wife thina asibuka kakhulu indaba ye type yabona into leyo. If usufuna umngaka indaba ye type ubuye ukuthi uyinyakazisa kancane. But awuthi uyinyakazisa mfethu. Angithi manje uyayibuka indaba manje ye future. Ubuka ukuthi okay ke if I'm needing a wife, if I am in need of a wife, but I need a future ke manje ku wife. Ukuthi future yami naye isisaphi. Yabona full direction. Bese wena uthi no man, yazini. Lokho akayisikoleni mfethu. Actually for a few. Yes, prepare a future ye family yakho manje. Wenzela izingane zakho ukuthi zibe nabazali abazokwazi beyiprovide. Ngeshelter ngokudla nje noma ngani nje enyeke mhlambe but engadinga abazali kodwa abasebenzayo bakhona abakwenza lokho. Okay, yazi uThomi ubaba waxaba enquthu. Yes. Ngokusebenza sisebenza lapha eGoli. Yes. Ulo abakimi sixoxela nje njengoba sixoxa nje. Yeah. Ulo balona uthi mina ngazi ukuthi umfana yini asuke ekhalela mayifundisa umawenga zakhe. Uthi angiyazi into esukhwele umfana mayifundisa imawengane zakhe. Kusho mayekhala nini mayekhala umfundisi. Okay. Ekhale semfundisile mhlambe uma wengane usejikile usenze ezinye izinto nazi nahlukana umbambe ekujolela mhlawumbe noma wenzeni noma usuzwile kuthiwa wenzeni yabona ngicela sehlukana uthi ke ulo balona yena akasibona isidingo sokuthi ukhale ngoba ukufundisa kwakho uma wengane ufundisa izingane zakho okuchaza ukuthi izingane zakho ngeke esalapha kusho noma ngabe uyaxakela kusho ubaba uthi akunankinga noma wena ungaba kimi ustruggleish bese umama wengane zakho ashade nomunye umuntu afika amakhelile bikers babe nezingane ezinye asupportele izingane ufundiswe izingane baphila impilo engcono yethu wena osebenza kanzima umphusha usukini manje wena awusenzi lutho so uthi yena awazi ukukhalelana uma ngabe successful but yes somewhere else now you are somewhere impela ngiyakuzwa kahle kodwa ngokusho kwakhe nami nje ngoba ngimquote nje ngiyathanda ukuquote ngoba ngimquote nje akimquote ngoba waye right I'm just bringing that up ukuthi nje yabona yes kodwa ngokusho kwakhe yena wayethi yena usefundileke somfundisileke ngendlela owenze ngakho mhlawumbe ubunawo amandla okanye mhlawumbe ungenawo ubhatanisi yes uthandweni seliyalimala ngalondlela leyo kantisaqhubeki kodwa for the message ninezingane uthi ungakhali kakhulu ngenxa yokuthi ingane le yakho vele ngoba njoba nje into ena ningasazwani vele ingane vele nenkantolo vele noma ngabe yini nomthetho vele uthi ingane ayihlale nayo yes chaza ukuthi vele lona whether uyashada noma uzoqhubeka abe single parent vele lesingane ezingeke isalama use kahle uthi ke kahle uma umfundisile esebenza kahle ne-maintenance akudingi ukuthi uhulumeni ezakulandele ngemumva nge-maintenance ngoba vele lo muntu umfundisile nje uyasebenza ingane azidla phela lalela-ke siyayikhokha noma kuthiwa kunjani siyayikhokha i-maintenance because wena ubaba wey'ngane so uyi-support iy'ngane zilapho ey'khona zinoma wazi usebenza as long wena ukhona uyithola income but we have to support iy'ngane zakho lapho ey'suke zikhona but-ke lento i-serious ibucayi futhi yabona so nje into ngampela esiyixoxayo la ile yokuthi ngampela ku-right yini kodwa vele-ke ukuthi ufundise i-girlfriend bengisaya lapho ayi mina ngeke ngifundise i-girlfriend kodwa manje ingoma kaBrand ithi never say never okay mhlawumbe ngisho ngoba sengidlulile lapho ko-girlfriend yes kodwa
mina nje vele nangayisikhathi esala nami ngisakhula isikhathi sama-girlfriend. isikhathi sama-girlfriend vele ngangisho kathi ngeke ngikwenze lokho. Yeah. Ngeke ngikwenze lokho. Kungcono khona ukufundisa unkosikazi. Noma-ke nakhona futhi ungagileka ngoba phela-ke kusho i-advice yakho ithi ngale mali le ocabanga ukuthi uthathe yona umuse ngayo tertiary iyona mali ongavele uyithathe uyocela isihlobo esihle kubo ka-girlfriend umthathe abe wakho girlfriend ube umkakho. And then mayiseseduze kwakho bese uthi yazi mngame I see in need yokuthi wena ube isifundiswa noma usebenze ngibeke kahle leso sithanda lokhu kuthandwa uwe wena kwezumngane bese umthatha-ke and then ahamba esikoleni ahamba ayofunda abuye aphinde futhi nibe ama-partners nikhulisa umndeni wenu. Mina ngicabanga kanjalo mfethu, ngicabanga kanjalo ngibona impela yikho lokho okungcono ukuthi okungcono umqoqo akasondele before ehambe umfundo. Yeah, but-ke njengoba sikhuluma nje ukhona umuntu mfethu, khona umjida okhokhayo ade khokha izolo ngayi-15 kade lokho imali yesikole ngempela yes. Khona umjida namanje usemgwaqeni useteksini uyokhokha i-school fees sa-girlfriend noma uyomfakela imali yokuthi ade yamsupporta esikoleni lapho afunda khona. Okuyinto enhle leyo. Ukuyinto kakhulu. Manje futhi uku-check kakhulu futhi ukuthi wena yabo kwakho ungathini lo mjida nangu uhlezi njengamanje useteksini. Hey, mina ngithi uma wena likhona ithola ukuthi wena kungenziwa uwe lokho ayikungcono ukwenze wena. Yeah. Zifundise wena okungcono. Ikakhulukazi uma uwumuntu ostrugglishayo nawe ngokwempilo. Yes. Yabona imfundo ayikhulelwa wakhe. Yeah. Yabona okungcono wena hamba wena uyophambisa izifundo zakho ufunde wena lokuthi ufundise girlfriend. Yeah. Ngoba sesibonile emhlabeni sesibonile cha bengekuzisa nje bangikwenza cha bakwenza ngempela. Yabona bayakwenza ngempela sesibonile amadoda ayagileka kakhulu. Esefundisile umuntu esefundisile ngoba umuntu yamthatha usesikoleni uhlangana nabanye laphayana abahamba le ndima yakhe because kungenzeka ukuba ngoba nje kwi-girlfriend yakho kungenzeka ukuba uyona i-type yakhe. Yeah, but uyi-girlfriend yakho because uyastrugglisha unidi uzohlala kwi-relationship because unidi and when uyamsupport so i-support yakho uyayidinga. She will stay until azabe right. Once waba right vele emqondweni wakhe uyazi ukuthi adinga into njengawo. Yabona uma ukhuluma ngalokho mfethu kahle abantu kwamele siba-advise ngembono yethu ukuthi cha sengathi akusiyona indlela right. Ngoba yiyo lena mfethu ake sikhulume yiyo lena egcina isifaka leli gama le-abuse emva kokuthi usugilekile indoda sengigilekile mina ngisengifundisile inhliziyo zabantu azifani-ke ngeke ngithathe esengigilile ngeke ngithathe ngendlela mhlawumbe uzika bazothatha ngakhona. Mina ngithatha ngendlela yami mhlawumbe ngihlukumezeka yabona bese kube khona engikwenzayo bese ngithola besenkingeni. Kuhamba kuze kufike kulento lena ye-gender based violence. Uthola ukuthi ezinye izinto ngampela ziqhamuke lapha wena nje usuya-violate-wa nje in future ingoba vele wena usiziwe ngesikhathi udinga usizo. Uma wena usufundile waba right usuyakhumbula ukuthi noma kahle mina ngimdingi lo muntu lo wayengifundisa noma engisiza. So wena nje into oyidingayo nje udinga isibindi sokuthi uphume kule relationship uqale phansi impilo yakho. Kungento ethi yomeda thola senibulalele seningabe nithakathele angazikho into enjalo ngabe nenzani because manje senilwe amande nilwe lapho usizo ebenzizana ngalo yethi lo muntu lo use right manje. Yenzeka phela lonto kakhulu yenzeka and khona lapho futhi kuyiphazamisa khona into enjengale. Yabona if uhlukumezekile kwi-relationship ungabe sikukhuluma noma-ke wobunye uzuhlukumezeke nakwi-next relationship. Thatha i-baggage yonke hamba nayo mfethu uma ufika laphana usamethembi lo muntu onayo if ecela usizo if ethe ekhaya kulanjiwe awusakwazi ukusupporta kubo ngoba wena usunowagilwa umuntu eminyaka bese uba umuntu ongekho supportive. Kanti inkinga ilapha ibuye iqhamuka ngale umuntu ongenayo i-care.
kanti ke unayo and uyazi ukuthi as umuntu wesilisa iziphi izinto okumele uzenze kodwa manje uyasaba ngoba wena ugilekile before manje ngumuntu osifazane ke mina ke yeah usungifundisile ke yeah mangifika lapha yana sengithola i-type yami yes my type yeah umuntu ofunda naye mfethu umuntu understanda indaba zo academic records so bani umuntu ofunda ilanguage yase university yabona lo muntu esekhaphetha akayi understand yonke manje ngenze njani ke lo muntu osifazane sengimthole umuntu esikhuluma mhlawumbe the same language yes ngenze njani mina wena ubona ku wrong ukuthi amake that move okanye ahlale nawe ahlale nami ekubeni ngintwela ngi-laid back yeah mina nayinto engiyibona wrong ukuthi wena as a girlfriend uvume ukufundiswa umuntu oyesure ukuthi akusuye lo muntu omfunayo hayo i-wrong lapho uma eqala nje ukuthi uyakufundisa uyamqala umtshela ukuthi wo ekhaya ngeke baze bayivumele ngoba mhlawumbe awunendlela kuphela vele ufike ekhaya ngeke baze ungasho ngifuni ngoba phela mhlawumbe uzocabanga exactly nje ekhaya ubabe ngangibulala because usumbona ethi uyathandana usubona ukuthi umuntu ongakuthandi lokho umuntu obehave kanje umuntu owenza kanje vele mina ngimjinge phela lo muntu loyo so lo muntu loyo wenza ukuthi angabi i-type yakho because kunezinto eziningi ezingahlangani phakathi kwakho naye so inqabe lento zibekwa ukuthi nje no ngeke sikwenze ikhaba zoqaba ngabale ngihlale ekhaya kunokuthi ngifundiswe umuntu wangaphandle especially a boyfriend kanti uyazi ukuthi ubuka i-future le future le izongibulala le future ngeke ilunge le future lapho nje ukuphumelela ke sibonisa ukuphumelele usunesi usudokotela usubanibani ngabala yonke into ngaze ngafika phi kanti wena ufundiswe omunye umuntu okhalayo namanje you are successful yes awucabanga mfethu as a boyfriend mangathiwa it's a graduation day kamaka boy and wena ukho because umaka boy usekugabile ukugabe before I graduate kodwa umqale phansi wena from level 1 up to level 3 noma to level 4 then mafika kwa level 4 sekufika usuku le graduation if graduate ubona ithombe zakhe becelebrate kubo wena kade uthwele kanzima umbeka kuleli yazini asekulona njengamanje awuyibuke nje ubuhlungu baloya muntu ebese wena uyaphumelela as a girlfriend ube unesi ube uthisha ube ubanibani hambe ngemoto ube right but kukhona umuntu okhalayo mfethu osekhaya okhaliswa ukuthi kuningi ngabe ngikwenzile empilweni yami kodwa ngikwenzanga ngoba bengifisa ukuthi ngiqala umndeni wami kahle kule level umngama sekuyona uma wengane zami akuyona njengamanje bengifisa ukuthi kube umngami loyo nje ya kodwa kusele sekuyi-X kugraduate i-X ngabe ngifundisa ingane zami exactly ngabe ngifundise noma wena ngabe ngifundise mina abo isikole ngofunda hambe ngiyofunda if kuthi awukuthi usufunda uqala ibusiness start something sithi mayaqala something udayisa ngabe wenzayo kanti inyembezi abantu ayuleli phansi hayi lo uthakho kanti futhi ngoba phela lentela imali phela lena isetshenzwa umuntu intela unawo uphela bakubo lo nto emhlabeni imali unesithunywa esakhe hamba naso esimnika amathuba empilo simnika umsebenzi qhamuke wena ufike udlale la udlale ngomsebenzi wakho akusize usulapho usundizile usulapho sekufanele uqale phansi lokho ngeke aphinde athembe umuntu empilweni yakhe emva kwalokho so nje mina advice yami ithi osisi hayi ungayivumi le inqabe izibekwa mayethi ufuna usesikoleni noma ngeke ekhaya ngajabula ngoba bengabona inkomo mabe ngabona inkomo wena vele ungilokho mina ngibe ingoduso yakho noma ngibo bese ungithatha ke usungingisa esikoleni as umngaka hayi as a girlfriend nofethu kuyabona eludeba basingalikhuluma lolu singalikhuluma kushona ilanga saphuma kushona ilanga lolu kodwa nje no hayi alukho right hayi noma ngivuma phelile amajinta aphelile amajinta ilento baphelile osisi bebulawa boyfriend bebadubula bebenzani ngenxa yazinto njengalezi
mhlawumbe futhi indlela yokulekelela uhulumeni njengoba elwana ne-GBV Exactly. indlela yokulekelela ukuthi ke bafethu thina sithandanayo singayivumi into efana lezi ngoba ziyasigaxelisa. Asiqaphele nama-gifts esiphana wona kuma-relationship. Ama-gifts angagcini esenza ukuthi sixabane kakhulu uma sesixabene. Because sizoxabana vele uma sibe-relationship. But senze sure ukuthi azikho ngampela izinto ey'khuphula ushukela ngesikhathi sesixabana. Njengalo muntu owabhidliza Khumbula mfethu. indlela yakhe girlfriend Noma ngingazi uma kuyikhathi yaphile noma kuyi-TLB angikwazi ukuhlukanisa. But kodwa khona khona umshini ayishaya. wancela ukuthi ayifi Cabanga. wayibulala Just imagine. ngenxa ukuthi sebehlukene. Kodwa ababhofenda bathenga imoto, bathenga ini, benza ini, umuntu ehamba ngemoto. Ngelinye ilanga lowo muntu loyo uthenga imoto mfethu. Angithi ningayithathi imoto. Futhi I'm not saying much that ningayithenga imoto. Buy cars because when I said niya afford mhlambe nami ngiyabathengela i-airtime because nami ngiya afford i-airtime. Yabona Ngoba angeke umjaji kakhulu umuntu othenga imoto athengele i-girlfriend because it depends with affordability yaloyo muntu. So if mina ukwazi ukuthenga ifoni ngiyamnikeza la. Now you can buy imoto. Kodwa mina uvayo lami lula. Mhla nathi niyahlukana uyokwazi ukumiyeka ahambe nemoto. Noma uyocabanga ukuthi akafe because wena you bought a car. Ilokho okungwarisha. If ngathiwa uyazizwa ukuthi uweak ukuthi ungakwazi ukubekezelela imoto yakho idlula yehla idlule inyuka ihamba ku-X hayi ungakwenzi. Hayi ungayitheni because uzobulala ingane yabantu. Kanti wena owayisukela wayithengela imoto. Uyitshaba. Seyibona la. hayi mfethu hayi no So mfethu ngiyabona. asiyeke mfethu asiyeke Lalela babulala imoto. yeah Mfethu siyabona. silekelela uhulumeni bafethu ukuthi ne-GBV nje ngabi kodwa ke okubalekile ukuthi nani niqhubeke nise-engage nise-engage la soposta khona ko YouTube izotholakala i-video i-episode lena ko Facebook nise-engage ko TikTok izobe ikhona Kuma socials lesikhona. Umuntu akangena akhulume nathi siyaxoxa talkcast ungena ukhulume nathi khona sizokwazi ukuyiqhuba inkulumo yethu sesiyiqhuba naso sikhuluma nabo. Okunye ke because sina abantu abayisebenza lelo sobhizinisi liyangihlekisa ngoba asinayo imali kodwa yona gabe sisebenzisa ngalo. But mina ngo-MC if une-event ngabe umshado ngabe i-21st ngabe music festival ngabe yini ungangithinta ungangena nje khona lapha page lethu ukhulume nathi sizofika sizokusiza. Ngabe udinga i-motivation ebuye ngibe motivational speaker. Ngabe udinga i-motivation sizofika sikhulume nawe esikulekelele. Danke siyabonga. hayi kunjalo he's the best yabona uma ingena stage yanyiwa Hayi siyabonga. siyabonga